Mamela, one thing about me ngithanda ukuthi umuntu engihlekisana naye azi ukuthi ngicabangani ngaso sonke isikhathi. Kanjalo angeke kuze kube nama misunderstandings ku relationship yethu. Ngiyayithanda lento esizama ukuyakha mina nawe. Ngiyayithanda futhi nangale ndlela eza ngayo. I mean, umuntu right and you check all the boxes. Uyilento engiyifunayo nje emntwini esilisa. Manje makunjalo nenkinga. Angifuni ukurasha into anything njengamanje. Ngingathanda ukuthi sithathe izinto slow. Thatha izinto slow. Usho ukuthini manje? Come on, okay, yazi ukuthi ngikhuluma ngesex. I mean, mina nawe senze okuningi manje. Sambile kuma dates. We kissed, shared hugs. It's quite obvious ukuthi inelandelayo sex. Le ngekho ready for yona njengamanje. Ungangiva kabi. Ngithanda ukuthi thola umuntu omusha ngumfundi eqala ngomazi understand my intentions wabo. That's the only way ezongenza ngifeel safe and engangenza ngilale nomuntu wesilisa. Bengakulindele yonke lokho. Angazi ngempela ukuthi ngiphendule ngithini. Ngizo understand abangaba ufuna ukutshela izinto between mina nawe.